Ya uNkulunkulu ke wathi umuntu akasempini yini mayise emhlabeni. Impi sibhekana nayo ngey'ndaweni ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene. Impi sibhekana nayo emakhaya sibuya kuwo, sibhekana nayo emphakathini esiphila kuwo, sibhekane nayo emsebenzini la esisebenza khona, nakubangani iyavuka impi. Kahle kahle yingakho kwathiwa ku-Adamu, nqoba umhlaba bese uyawubusa. Kufanele ukuthi sihambe sinokwazi ukuthi la ukhona ivuke lento ethi angivike, ngizama ukulwa nginqobe le mpi engibhekene nayo ukuze ingangeni ingihlule, ngoba once umakhelwane waqala wakuzonda, wamzonda back, uhlulekile. Once umuntu wakuhleba nawe wamhleba, uhlulekile. Sewuphila umoya kaSathane, awusaphila umoya kaNkulunkulu. OkaNkulunkulu uthe wena lunga, wena ibamsulwa, zizokushaya izinto, ngoba vele empilweni kushiwo njalo kwathiwa sisempini masisemhlabeni, zizokushaya izinto ungavumi wena ukushawa izinto. Amen.